Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi ngohulumeni wobumbano kuhloswe ukubhekana nezingqinamba lelizwe elibhekene nazo ezifana nokwentuleka kwamathuba omsebenzi. The purpose of the government of national unity must be first and foremost to tackle the pressing issues that South Africans want to be addressed. ISANCO ithi i-ANC kumele iwakhethe ngokucophelela amaqembu azokuba ingxenye yohulumeni wobumbano njengoba ukuvumela wonke amaqembu kungaholela ekutheni kungabikho uzinzo. If all Tom, Dick and Harry are brought in, then you are actually going to have endless tension. Usolwazi uHabib weNyuvesi yaseLondon uthi kudingeka amaqembu akwaziyo ukuthatha izinqumo ezinqala ekwakhiweni kohulumeni wobumbano. uHabib uthi iqembu iDA ilona elifanelwe ukubambisana neANC. If you want to prioritize stability, then the partner of choice should be the DA. Kepha usolwazi uBheki Mngomezulu weNyuvesi iNelson Mandela unombono ohlukile ngokubambisana kweDA neANC. Umingaveli iDA ithi okay kulungile thina sizoba usekela sifuna isikhundla soba usekela mongameli angene uStienezeni athi mase phakathi bathi hayi ke asike sivuse indaba sephalaphala agcine ingaphelanga bese kukuya ku section 89 abe khona amaqembu achasa iDA bese emva kwalokho ukuthi uyagudluka umengameli uCyril Ramaphosa na kanjani uyangena entanjeni ulona uStienezeni. Kusenjalo iqembu iIFP lithi aliyiboni inkinga ngesinqumo seANC kodwa ke ngaphambi kokuba lithathe isinqumo lifuna ukucaciselwa ngayo yonke imigomo nemibandela. iAction SA ithi angeke ibe ingxenye yohulumeni wobumbano. We ourselves have expressed a view that we would not want to take up such a position because we have a concern about what we call a conflicted opposition in South Africa. What happens to the opposition who has historically played an important role in exposing the countless acts of corruption and malfeasance that has taken place, particularly over the last 20 years, when they are now given corner offices, blue light vehicles, government-sponsored mansions and higher salaries. When they find that corruption going forward, they're now facing a decision. Uhulumeni wobumbano waqala emva kuka-1994 lapho iqembu iANC lalinqobe ngamalengiso ukhetho kepha lanquma ukubandakanya wonke amanye amaqembu ukwakha uhulumeni wokubuyisana emva kokubusa kohulumeni wobandlululo. Njengokusho kwesigatshana sika-88 somthethosisekelo wesikhashana, amaqembu ayethole izihlalo ezingaphezu kwama-20 kwakufanele ameleke kukhabhinethi. Lo hulumeni kaNelson Mandela wawunamaphini amabili, uFW de Klerk we-National Party noThabo Mbeki we-ANC, kanye noongqongqoshe abangu-27. Amaqembu iNational Party ne-IFP ayinezikhundla kule khabhinethi, esikangqongqoshe wezokuvakasha nesikangqongqoshe zasekhaya, kanye-ke nobulungu bephalamende kwamanye amalungu. uMadiba wamema amanye amaqembu ukuba abe yingxenye yolohulumeni yize engatholanga izihlalo ezingaphezu kuka-20. Emva kokucikicwa komthethosisekelo ngoNhlaba ka-1996, iphini likamengameli nomholi we-NP, uFW de Klerk wamemezela ukuhoxa kwe-NP kulohulumeni ngesizathu sokuthi bafuna ukuba iqembu eliphikisa iANC. Umbuzo omkhulu uthi ingabe siyawudinga na uhulumeni wobumbano kulesi sikhathi?